Fanele phela uqale phansi uma ufuna ingane ize kuwena ngakuchazela nje ukuthi ingane uyayikhokhela, ukhipha inhlawulo, ugeza umuzi, wenze zonke izinto ezenziwayo. Kube yima-ke ingane usuyithatha-ke ngokomthetho, hayi ukuthi uvele uyithathe nje kanjalo. Wena izinto okufanele uzenze uyazazi, yizona lezo onqabayo ukuthi uzenze ukuze uthole ingane. Mina nginqabile nengane. Mhlampe-ke siyilungise la, mhlampe-ke uma ngendlela asho ngayo, wena ngendlela osho ngayo ma, njengoba-ke umuntu ohleze engifonela futhi ukhulume ngendlela okhuluma ngayo. Kwesinye isikhathi uphinde ungibiza ngosikhotheni, njengoba ngingusikhotheni ngikubuza mina ukuthi njengoba ufuna zonke lezo zinto ukusibona isibaya ekhaya kithi kwaKhanyile. Ey'nsukwini zanamhlanje isibaya sasikhona emandulo. Manje nakulezi insuku zanamhlanje isibaya asikho, isibaya sekwaba yiphakethe. Ngiyanibingelela nanke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStifuza Dlangamandla Zulu. Ngumngeyankomo Savukazi Mvuleni. Ngiyintokazi yazala bamkhize. So namhlanje ke sihleli noma. Usichazela kabanzi ukuthi yini le esimeme la inhlizweni yakhe asathanda asafuni nje sekwenele. Show igama le show ke liyazisho malithi Enough is Enough. Kodwa ke usichazela kabanzi la kuqala khona indaba ahambe nathi esilandisa kuze kufinyelele la khona sethi hayi no lalela mina ngikhathele mina manje sengiye right. Asike size ukuthi ingabe uma usiphatheleni sabona kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Mina ngazi ke ukuthi umuntu omdala kabuzwa igama. So ngicela nje ukungitshela ukuthi uma bani ushadele kwabani. Oh mina ngiwuMampanza ngishadele kaMkhwanazi. Ukuthabe khulu. Yebo. Mase wathi Shamase. Ekhambeni kwesikhathi. Undonga la. Oh okay, undonga. Yes. So ukhulele kuphi? Kwahamba isikhathi wasushadele endaweni ekuphi nendawo la kuyisemzini wakho khona? Oh indawo emzini wami ukusemlazi eLokishini. Kodwa mina ngwangale eMpangeni. Empangeni. Yebo. Oh alright, ukhulele Empangeni vele? Yebo, ngikhulele khona. So ukutheza nje ukusinda into zakho. Awu izinto akubuzo izinto sami lezo ngikhule ngazo. So mekuqondana nokuthi uthole ugodo mhlambe lunenyoka phakathi. Benenza kanjani? Hawu uthatha ugodo lolo la uthi usuhleli nobhusha ngani vele ukade awubiza umuntu wesilisa ukuthi azokusiza wena uyashayela wena. Uthola ukuthi inobutha obukhulu and inyoka ivele ivuke kanje ivele ime angazi mina inyoka idalwe kanjani ivele kube ngathi usinamathambo ivele ivuka ikhanda lisi kanje. So ngaleso sikhathi uyazi uyashaya fanele ushaye ngoba phela isitha sakho mawuzoyeka ngani izokubulala fanele ulwe kuqala ibona ukuthi hayi akusiza ukubaleka uzomfica kuphi umuntu wesilisa uwena nibhekene nokubili. Safundiswa kanjalo. Mhlawumbe umbuzo wami uthi mase kuthiwa wawukwazi ukuzikhethela ukuthi ukhule kulesi sikhathi manje umpompo usendlini istofu sisendlini upheka endlini amanzi awuye emfuleni uwakha la endlini uvule uvula impompi nje yonke into ila endlini noma ukhetha isikhathi sakudala uhamba uyotheza ukhona isiphefu fanele ulayise isiphefu fanele kube khona iparafini fanele nje wawungakhetha siphi isikhathi esakudala esamanje uthola ukuthi nina kuthiwa nanishelwa 3 years wonke kuyimani qoma funa khona ana Mix City ana WhatsApp ana Facebook ana Instagram ana TikTok umuntu ufuna ukuhlangana naye umbonela emfuleni nakhona mayoqoma fanele umisa iduku inyoni emhlophe kuyimanje kwenziwe zonke izinto kuthunyelwa impahla kube kuhle uhambe ngesigqebhe esingaka nebele noma wawungakhetha isikhathi samanje nje yonke into ungase kuthiwa hayi ubaba ekhaya fanele asebenze nawe njengosifazane fanele imoto yakho umuzi wakho ungancingi umuntu ungahleki namuntu futhi uzenzele into eyenzayo uphume nje ebantwini noma isikhathi sakudala wawungakhetha kuphi?
Hawu ngani yami mina isikhathi sakudala ngoba phela isona kakhulu ngaso vele. Oh ngakhe Sona nje esibusisayo nje ngizwa kahle ngoba thina ngezethu izikhati nje njengoba usho nje ukuthi isoka la kulishela u3 years wonke uzizwe nawe ukuthi uyintombi uyathandwa ngempela ujabulele khona lokho. Hayi lezi izikhathi zeni zamanje nile nithi ngefoni Bethu mayacalile inamba umfana sawumnikeza ila useyazi nayo ukuthi sekulungile. Sekuhlangene. Ngiyakwazi nokushikile zamanje thina sasishikile ubone nje ukuthi hayi ngiyintombi yakwethu nje uzizwe nawe ube nokuyithemba. Mana so bese kuphelile ubuntombi. Awusashikile phela lapho manje awusakwazi ukugqoka nje yabo noma kwawenzeka phela ukuthi amaqhikiza ngoba kukhona amaqhikiza babe uthola ukuthi babegqoka yes but akusekho lokho ukuthi inkomo isaphelele sekuphuka le eyodwa still nalapho usangakhetha le yakudala usengakhetha yona ayimnandi asho semnandi yo imnandi nje kunesikhathi samanje hayi imnandi so ke ubaba ngenzeka ukuthi wamthola ubaba uShamasi ngenzeka ukuthi wamthola mhlambe ebuntombini bakho noma umuntu nje omthole sekuhambile isikhathi mhlambe kungenzeka futhi usunabantwana nje yonke leyo nto leyo hawu ngamthola ebuntombini. Oh okay. Ngisokala nje lasebuntombini lakudala yena ngiyaguga ngigugela khona uyaguga ugugela kumina. Awu Nkosi. Wabusiseka kodwa. Hawu kamnandi nje kumnandi. So ke mase nishadile nasenizala ke nabusiseka ngabantwana. Mhlambe baba bangaki? Mangaka amaswapho? Amantombazana amabili abafana ababili. Oh okay. Nakhona futhi wabatholela endlini yakho ngokwakho noma wayesibhedlela. Hayi ngabatholele esibhedlela ke sasikhona ke phela isibhedlela yize kwakubanzima ukufinyelela kodwa sasiye sifinyelele. Oh okay. Mhlambe ke naseniphathela kanjani nje nobaba emshadweni umndeni wakhe nani nje kwakunjani emzini? Kuba mnandi phela emzini uma umakoti ngoba phela wenza imisebenzi yakho yasekhaya lapho ubonalisa ukuthi umakoti zonke izinto nje kube mnandi nawe futhi usubukwenza ngothanda ukujabulela lokhu uzizwa ukuthi umndeni wami ubona ukuthi uyawujabulela nawe. Sekuficile imali lesikhathi ethi umakoti fanele acashe ngezindlu ahambe ngemumva angahlangani inhlobo nobabezala nakhona fanele agubuzele ahambe kanje sekuficile lesikhathi emzini uyahlonipha nje emzini ngani yami ngisho nje useyintombi ungekaganiswa nje kakhulu egcekeni nje khona awucabanga ukuthi ungahamba phambi kwezindlu egcekeni fanele uhloniphe abantu abaphilayo bala ekhaya uhloniphe nabantu abangasekho. Hamba ngale mva kwezindlu fanele ungabona uqashe uyongena elawini hayi lento eyenziwa yinina nivele nje sawubona umuntu adlula usekhishini ayongena ekamereni. Awu thina kwafanele angaziwa nokwaziwa ukuthi ukhona phela mase kusa nje wena fanele nasekhaya ungabona nokuthi ubuke wangabi khona wena. Usekhona umalokazana usunaye nje nawe umakoti wakho othi wena aya akakaqondani akakabi khona. Oh mhlambe ke yini lento esivele yaba ingcindezi usuthi nje enough is enough yabo manje ngikhathele yabo manje ngazothi ngingathola indlela engashintsha ngayo kwenza izinto because manje ngikhathele. Why you like ekhaya namhlanje nathi kwenzekalani? Hey ngila ekhaya nami ngixakene nento. Yes. Ngixakene nento khona intombazana yami njengoba ngishilo ngathi amantombazana amabili nabafana le esithathu. Okay. Hayi khona umfana yatholana naye wathandana ke nalomfana baze babe bazala ingane. Okay, usunomzukulu. Senginomzukulu. Okay. Ingane ngihlala nami ekhaya. Unina wayo kuthathwa ilona lelisoka lakhe ahamba avakashe ke lento engisho avakasha ahlale isonto amasonto amabili angabuya akazi nokuthi uzele la ekhaya akazi nokuthi fanele ngenze washing mina ngenze yonke into ingane maye iye esikoleni mina fanele ngazi ukuthi ingane kodwa uyayibona leyo nto ngiyawazi kodwa unina wayo ukhona musha. Mina sengizinane umama ubhizi nalo lelisoka ilona elimshayela umthetho. Mina nje angilutho. Uzwa ngalo yonke into nje uzwa ngalo elalizwa luweli phansi noma sengifuna ukukhuluma naye okubhlungu ke lelisoka lakhe ngimxhuma la ecingweni ngifuna ukukhuluma naye ucingo libanjwa yilona lelisoka angisakwazi ngisho ukukhuluma naye ilona nje ilona nje ulobolile futhi
lutho akalobolile Akaze uthole akazange enze lutho akhipha ngamqhiso kwenziwa ngalutho nje wazala nje ingane nje kwabe kuphela wabesebona ukuthi sekumfazi wakhe. Yo, mhlambe uke wambona nje ubuso nobuso ubhuti loyo. Umfana lo ngiyamazi yena. Nike nikhulume nje uchaze ukuthi hayibo. Uluhlaza isimanga. Hlaza akhulume isimanga. kunaye. Umfana nje olihlaza umuntu omdala ongakwazi ngoba noma ukhuluma amazwi angemahle nje ukubonala ukuthi ingane engakhuliswanga ngendlela lezingane zamanje nake. So njengoba ngingakhulumeki naye, mhlambe undodakazi wakho mhla ethukile nje wafika ekhaya ke manje. Mhlambe ubuwa naso isikhathi sokuthi hayibo, wentombi. Hayibo, khonto nje phezulu kwento nje. Ke ngikhulume naye kusho ukuthi vele ke angazi nokuthi ngizothi sekwenzakaleni kusho ukuthi phela lapha yana kuningi akuthola yangakutholi ke la ekhaya. Oh, okay. Kwaphela manje amadlebe avalekile asezwa lutho umuntu amzwayo ilona isoka lakhe leli. Angazi noma ukulithanda noma sekukhona nokusaba. Noma mhlambe into zezulu adliswe zona. Mhlawumbe useyalisaba ngoba phela liphinde libuye lishaye mhlambe ke. Yamshaya futhi. Yamshaya liyahlukumeza nokuhlukumeza linjalo. Akambophi futhi. Akambophi. Yo. Le nto leyo ikubulala kangakanani mekuza emshadweni wakho because isikhathi esiningi obaba bake bangabi nandaba ukuthi nawe usuke ubhekene nento ubaba naye soke ebhekene nayo ngaso sikhathi. Kodwa ubaba usuke ethi wena uma wakhe, wena wamzala njengomuntu wesifazane, wena wayengakhulumi nendodakazi yakho. Akhohle ukuthi nawe uthola ukuthi indodakazi yakho ayikhulumi lutho nawe uyayithulela kodwa ubaba usuke edinga ukwazi ukuthi kwenzakalani la wena njengoma wakhe wena uthuli wenzana akazi mhlambe nizinixabane ngezinto ezikanjalo nobaba uthi hawo wena ingane uyayiyekelela iziyahamba nje ukhona njengoma wayo uhleli awubuzi lutho awuyixaki awuyilandeleli anikazi izinixabane nobaba nigejane nje ngaleso simo leso. Hawu kakhulu sesixabane into sekungathi mina yimini imfundiso zami ningathi manje yimini engixegisa isandla lapha ngangakhulisa kahle kanti umuntu phela ngimkhulisele esandleni esi-right ngamkhombisa indlela wayazi uyena usezikhethelelena manje kubaba kuba ngathi nje imina engathi ngiyamyekelela sihlezi sikubanga ke lokho ke silwa ke manje akusemnandi nakumina ke ekhaya ngoba phela manje nje kukhonjwa mina sekungathi iphutha lami kodwa ma la ekhona usisi uthi basathandana kodwa nobhuti noma mhlambe useyihambele okwakhe futhi uhleli khona masingasuka nje khona manje lana somfica khona lapha soku umakoti khona uyawasha lapha njengoba kodwa wena wazi uthola imfanelo zakho lutho ngisho isenti nje limnyama lutho. Okay ukukhumbula ingane ke azoyibheka ke hawu hey kuba nzima even amalamkeni yonke ingubo zokugqoka kubheke mina konke lokho sekuwumthwalo wami mina osezele le lapha ukwazi ukulahla umzukulu wakho ngeke phela ngize ngimlahle ngizomlahla sekuwumina unina wayo nayo sethembele kumina. Yes cause awukwazi ngempela ngoba ngeke uzuwazi kusasa mhlambe lo mzukulu uyokhula azi ukuthi mina ngikhuliswe ugogo so ugogo amfane ngimenzele ukuthi because ngeke ahleze emncane uzokhula naye ngelinye ilanga and uzokhula ngalendlela ukuthi umkhulise kahle wena nje kube ngazuthi uma wakhe ekubeni awuyeni uma wakhe ugogo wakhe. So ngiyacela ukuvele ngimlandeke because njengoba sinikeze inamba yakhe simtholile but akazi ukuthi ubizwa wena akazi ukuthi wena ubhalele ku-show akazi lutho kodwa uvumile yena ufika ngendlela engimncenge ngayo mesikhuluma over the phone ngaqamba amanga ngathi ngimtholele umsebenzi kanti cha bengifuna ukuthi eze kwi-show so ngiyacela nje unginikeze isikhathi ngihambe ngiyomlanda ukuze uzokwazi ukuthi ukhumisana naye but ngingamlandi mhlambe ke kubantu othola ukuthi basesimweni esifana nesakho bawogogo banabazukulu bayabathanda futhi abazukulu babo kodwa uthola ukuthi abazali ababanakile abahlangana nje nento efana ngabe bayakusukumela phezulu njengezingane zabo bahambela lekudeni ba emjolweni yabo wena njengogogo ekhaya wena fanele wazi umzulu fanele alale edleni fanele ngesikhathi sebusika fanele agqoke afudumale angaguli bese gula wena owaziyo njengogogo ukuthi fanele ahambe ubona udokotela noma fanele aye clinic yonke into oyenziwe wena njengogogo engazi ukuthi uma wakhe ekube nawe noma wakho so kulabo bantu labo ungafisa ukuthini kubona nje ukubaphaphamisa noma ukubaxwayisa noma yini nje ongabashiya noma iadvice noma yini ongabashiya nabo bahlale bazi ukuthi
esimene esikanje kufanele uphile kanjani? Hayi bo bantakwethu ave kumnandi usuthathe isinqumo sokuba umzali. Ukumele ukuba umzali enganeni yakho. Uyinikeza uthando ingane yakho ikhule naye ingane enikeza uthando ikhula kahle ikhula ihlakaniphile ngobani ngoba ithola uthando kumzali. Ayikho into ebalekile njengothando. Umzali iba nothando kumuntu omlethile emhlabeni. Manje na iyamangaza ke indaba yengane zamanje umuntu alethe umuntu emhlabeni ajike futhi abuya angamnakekeli angamnaki. Uzomhlonipha kanjani yona ingane yakho ulindele ukuthi ikuhloniphe kanjani izokuthanda kanjani ezumzali wayo ube wena ungayinikezanga uthando kuqala. Yes, and ukuze ubone ekhathini enje uthola ukuthi umama akekho usekudeni uhambile ingane ihlala nogogo ingane izigcine ithi ma kugogo uma wayezala ngempela ibize ngegama. Yebo kuba njalo. Yes, because akukho lokho ukuthi uma wami kanjani usekudeni ababondanga. Yes, ababondi. Kubhlungu kakhulu lokho umzali nje sewuze nje wabukhetha uba umzali iba ngumzali ngokuphelele. Yes, because phela akhona nama contraceptives okuzinakekela if mhlambe awukakafinyelele ekutheni ube ready ukuthi ube nomntwana kube ukuthi ukwazi ukuvimba noma nawe engawona 100% kodwa at least uzamile. Yebo. So ngicela ukuvela ngimlande mekuthi ubhuti ubakuhlaza wena yini esoyenza ke ukusuka manje ngiyaphambili because ngiyaunderstand ukuthi meke waqala wazala awuqedi ungaqeda ngezingane zakho but kuseza abazukulu kuseze isizukulwane awuqedi nje uzala. Yes, kuba njalo. So mekuthi ubhuti ubahlaza kuwena yini esingayenza ke ucabanga ukuthi kufanele kwenziweni emva lokho mekuthi akakwamukeli nje akakuzwa ukuthi uthini uma ngela ukuthi nje ugogo wakhe mkhulise uyise wengane njengoba engayinakekele ngenzilutho. Yes. Usho ukuthi mina esenze ngikufuna ngoba phela uyasebenza. Okay. Nje besebenza njena angani kukhona lezi zinto zezinkantolo. Ondle noma ngenkantolo ke. Ondle khona enkantolo imali yengane kodwa nje ibe khona. Ikhadi lesibonelelo sahulumeni lihlala kuphi? Lihlala kunina wayo. Uholela umntwana ngekho nje la ekhaya akekho nekhadi lengane. Ingane nje eyami nje yonke into eyami mina ngazi lutho eliphuma kuyise walo akho lutho eliphuma kunina wayo. Akafuna nekhadi lelo. Hayi uhlaliwa lapha. Kanti uthi ngilwelani yini lese ingimi la ngoba phela nginele ngakho konke nje ngoba phela akho lutho eliphuma kubona. Abazazi nje kahle hle ukuthi bangabazali. Ithi ngimlande Umlando. Wena kwethu. Musana ukuthwesa abazali umthwalo ongaphezulu kwamandla. Ikhadi lomgomo usasa mekukuthi usasa. Ikhadi iqolo lihlala la kuhlala khona umntwana. Mekukuthi umntwana wakho uyabona awuhlali naye. Iqolo lakhe aliye la ehlala khona because akulone lakho ngeke kubonelele wena umdala angisho uzalile wena. Umdala uyakwazi ukuletha omunye umuntu emhlabeni mekukuthi uyakwazi ukubona ukuthi usuyakwazi ukuletha umuntu emhlabeni mekuthi umntwana ahlala nawe yisa iqolo la ehlala khona ngeke kubonelele umntwana kuphinde kubonelele nawe imali ayihambe iye la ehlala khona musana uqheleza abazali basilethile sekwenele kuphela basikhulisile kwa right ufuna ukukhuliswa nini phinde ukhuliswa nezingane zenu futhi phinde sikhuliswa umthwalo omngaka bafisa musaqhiliza abazali bafisa ku wrong akwamukelekile akukho right nawe lapha ekhaya mawubona ukuthi useyintabeni uhambile ke nesoko lakho ukuthi isoko lakho mawuhambile intombi yakho kulungile ayekho umuntu ozofa lapho hlalane ke lapho kodwa kube ukuthi sibonelele sengane asihlalele kagogo mekuthi ingane ihlala kagogo iqolo asihlale la kuhlala khona ingane ayingaxabani nje ayingaxabisa ayingakhulumisani kakhulu imali ayiye la kuhlala khona ingane ngicela silandelene. Bathi ziyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunini ozama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali ukuze uthole
kulele khombo-ke kulula okumele ukwenze. Faka i-order namhlanje ku-062 219 7748. Umsebenzi wethu ukukudilivela wena uma ufaka i-order noma ngabe kuphi magumba manomhlaba. Black Life Traditional Pharmacy, izimpande zama-Afrika. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Enough is Enough. Kodwa-ke umfowethu nangu njengoba nimbona uvumile ukufika, uvumile ukusasijoyine, and ngiyathemba ukuthi sizophuma la sesineyivumelwano ngazo. Kodwa-ke angazi, asike sibuke ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo sisi, njani? Ngiyaphila wena? Hayi, siyaphila sisi. Ngi-right nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usakhona. Oh, mina nguMandla wakwaKhanyile. Mandla Khanyile. Yeah. Oh, all right. Uyamazi uMayi ngihleli naye? Hayi, uma ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngiyamazi nje umuntu engijwayele ukumbona. Ujwayele kumbona kephi? Engijwayele ukumbona. Engasho nje futhi ukuthi mhlambe umuntu engimjwayele. Oh, okay. Ngiyamangala ukuthi kungani kube khona yena ngoba usisi uthe kumina ungitholela umsebenzi. Ngabe Yes. Ngisho kanjalo impela. ngabe umsebenzi You know why? Ubona lo. Bengenzela ukuthi ufike ngokuphuthuma. Ngoba ngithe ngikhuluma nawe, mengithi ngiyayifaka e-media, ngisathi ngiyaqala nje wathi awufuni ukuvela. So ngavela ngabona ukuthi hayi mhlambe mengithi umsebenzi uzovuma ukuthi ufike. So ikhona ke la ngikubizele khona. Uma ubhalile kuhlelo elithi Enough is Enough ngaphansi kwa Black Life TV, ngisimanga sokuthi khona izinto angekho happy ngazo, khona izinto engamjabulisi nje sidalo ezenzakalayo efaka nawe phakathi. So ngiyacela umnikeze isikhathi sakho umlaleli ukuthi ukubizele. Uyazi wena sisi, njengoba uma engekho happy ngami nama ngikho happy ngaye. Yindaba kwenzakalani? Nama ngikho happy ngaye. Ngicela ungitshele ukuthi yini eyenza ukuthi ungabi happy ngaye. Cha, sengezwe ehlangothini lakho uma ngendlela alichazele ngayo bese nami ngiyaphendulela because mina ngumuntu ongakwazi ukukhuluma omunye umuntu mayekhuluma. Okay, shuthi kuqala uma Akaqale nabe kudaba lakhe, mina ngikwazi ukukhuluma omunye umuntu mayekhuluma futhi nomuntu ongangihlonipha ngikwazi ukumhlonipha. Okay, ithize vele siqala ngoma solandela ke. Ngabe ma ngiyacela ukuthi ukhulumisane naye njengoba esela uchazi ungakuphethe kahle, ongekho right ngakho othi enough is enough ngakho. Mina nje uyazi into esihlezi siyibanga nawe akukho kusha engizokusho namhlanje. Njengoba sengize ngafikelela la ekhaya nje yingoba senganele okwangempela ngoba kudala ngikhuluma nawe. Uyazi ukuthi unengane. Ingane uyazi ukuthi iyondliwa. Iyadla ingane iyaqoqa. Ingane inemfanelo eziningi ezidingayo kumzali wazo. Wena kukho nokodwa wenzayo yakho ingane ayidli, idla amatshe nenhlabathi. Ayithengelwa kudla, ayithengelwa ngoba usaqoqa, iyafunda abanjene ingane isiyafunda. Ngibona ukuthi uyazi nokuthi iyafunda ngendlela onganakekeli ngayo khona. Iyafunda manje ingane awazi nokuthi iyangane esikoleni igqokani, iphathani, idlani khona. Kodwa ukhona kumzali wayo. Akukho lutho walenza kule ngane since yazalwa. Amanabukeni awazi lutho nje. Ayikho into eyaziyo. Sengikhathele ngempela ke manje wena ngoba phela kusho ukuthi awungihloniphi noma awungilaleli into engikhuluma nawe nje ayisile kuwena. Ubona ukuthi ukhuluma nomuntu ongasili. Mhlambe ke siqale la kuMalo. Njengoba Malo uthi angiyazi ingane ukuthi idla ngasikhathi sini. Angazi ngilikhiphe igama elithi ingane kumele izodlala ngidla khona. Wena wathini, waphendula wathini kimi ngithi ingane kumele izokwazi usizila kubo idlela ngidla khona. Ingane phela ayivele idle la ukudla khona. Ngeke uvele uthathe ingane ungazange ukhiphe lutho. Ngisho isente elimnyama uvele uthathe ingane nje. Fanele phela uqale phansi uma ufuna ingane ize kuwena. Ngakuchazela nje ukuthi ingane uyayikhokhela. Ukhiphe inhlawulo, ugeza umuzi, wenze zonke izinto ezenziwayo. Kube yimaki ingane usuyithatha ke ngokomthetho, hayi ukuthi uvele uyithathe nje kanjalo. Wena izinto okufanele uzenze uyazazi, yizona lezo onqabayo ukuthi uzenze ukuze uthole ingane. Mina nginqabile nengane. Mhlambe ke siyilungise la, mhlambe ke uma ngendlela asho ngayo. Wena ngendlela osho ngayo ma, njoba ke umuntu ohleze ngifonela futhi
ukhulume ngendlela okhuluma ngayo. Kwesinye isikhathi uphinde ungibiza ngosikhotheni. Njengoba ngingusikhotheni, ngikubuza mina ukuthi njengoba ufuna zonke lezo zinto, ukusibona isibaya ekhaya kithi kwaKhanyile. Ey'nsukwini zanamhlanje isibaya sasikhona emandulo. Manje nakulezi insuku zanamhlanje isibaya asikho. Isibaya sekwaba iphakethe. Uyazi nawe ngisho ushadiswa kulotsholo azisezi inkomo njengasekuqaleni zaziqhuthu uzi imali into eseyisebenza manje imali. Uyakwazi nawe lokho. Ngeke phela manje usithatha usiphindisele emuva le. Kwakuyikhathi zethu lapho kwakuziswa inkomo. Ezithi mo hayi manje. Manje usho ukuthi wena Malo wazi amandla ami ukuthi nginamandla angakanani ngiyakhona yini ukuyenza leyo nto. Phela mina ngibona ngempilo iphilayo ukuthi kusho ukuthi amandla nawo wenza ngoba udelela mina. Kusho ukuthi udelela mina kodwa wona amandla nawo okwenza. Futhi kuba ubungenawo amandla ngaba kade wangitshela leyo nto uxoxisane nami kahle ube yingane. Uhlale nami phansi ungitshele konke ngilalela hayi ngalendlela owenza ngayo. Ngithi mangikhuluma ubhekele ngithi mangikhuluma ubhekele bonala ukuthi ukhuluma nomuntu ongenandaba naye. Ukuthi masiyibeka ngaleyo ndlela naMalo inkulumo yakho sekungathi kuyo yonke into wena umsulwa njengoba ungilethele lapha phambi kwamakhamera sekungathi wena umsulwa kuyo yonke into. Mana kuma uma uchaza kanjalo kanti ubethini kuwena? Ngilizwile lasikhotheni yini enye abajalo kusho. Mina uMalo unokufikela lapha ekhaya. Akhulume yonke into ayithandayo kumina. Okay. Phambi kwengane yakhe. Umngakanani umntwana manje? Umntwana. Uneminyaka eyisithupha. Hey mdala lo muntu uzwa yonke into. So kunzima ngoba umuntu wesilisa but ngiyazi awukaze wazi waba umuntu wesifazane ngaphambilini uzalwe nje umuntu wesilisa but awugqoka icathulo zakhe. Ushadile unobaba wasekhaya. Unendodakazi wena leyo othandana naye. Awuthathe nje njengokuthi ubaba indodakazi yakho awukazi uzuthola imfanelo zakho ngayo. Uyabona iyapapruka with upartner wayo. Khona umzukulu wakho. Umzukulu obhekelelo wena. Umfana loyo okhulelisa ingane yakwakho indodakazi yakho akaze zakunikeze lutho. Akamnakekeli nanomntwana. Unalokho uthi ingane ifanele iyodla usizi la kubo. Wazi kahle kamhlophe na ukuthi awukazi uzuthola imfanelo zakho ukuthi ihambe yodla usizi la kubo kulungile. Ingaludla usizi la kubo but uthinike ngeimfanelo zala ekhaya because ingane yakho ayiqhuma ngetsheni noma ayehlanga nje isibhakabhakeni ivele ngawe. Uthi wena fanele enze njani uma inhliziyo yakhe igayibozi ngokuthi wena awumnikeza ngeimfanelo zakhe njengomuntu ohambe waya eLabour Ward. Ukuthola umntwana eLabour Ward bangakutshela abantu ababuye eLabour Ward isemathuneni lapha. Uphakathi kokufa nokuphila. Uphuma khona uphila usuphethe umntwana wakho ubonga uJehova uthi onkosi yami ngiyabonga. Ngoba usungazi noma uzofa noma uzophila yini. So yonke le So yonke le nto le uthi ungayithola imfanelo zakho awuthola umqhoyiso wakho. Okay, vele wena awuqondene nomqhoyiso ngoba umuntu wesilisa. Kodwa awuthola ngijazi, awuthola ngesigqoko, awuthola ngenduku njengobaba ozale lo mntwana wamondla wamkhulisa. Wena bewuzothini wena mekuthiwa kubhekene nawe okubhekene noma uma eyedwa uphathwa kabuhlungu ukuthi akayithola imfanelo zakhe. Phinde kube khona ingcindezi kubaba owumnikazi wekhaya oyinhloko yomuzi olokhethi kanti indodakazi yenza njani wena uyikhulise kanjani. Uthola ingcindezi yokuthi umntwana akayithola imfanelo zakhe. Phinde kube ingcindezi kababa umbrella esigqoko sakhe ekhaya azalwa aganele kulona. So wena bewungenza njani wena? Kuwe awuqoke nje icathulo zakhe. Kumele beyiqomele phela kwankomo oningi laba bazokhona khona ubethole zonke lezo zinto. No, indodakazi yakhe iqondene nokuthi wena uyishela ngisho wayizalisa awumraphanga navumelana but njengabantu abamnyama siyazi sonke ukuthi fanele uhlawule. Fanele ukhokhe inkomo yomqhoyiso. Wena mawungakwenzi lokho uthi uma fanele azizwe kanjani? Fanele kwenzeke yini?
Njenganami nje angiphiwanga ukuthi mhlawumbe ngigcine ngingena ey'ndabeni zabanye abantu njengoba naye sithandana nendodakazi yakhe akufuneke egcine engena ey'ndabeni zethu ukuthi siphila kanjani. Akangeni ey'ndabeni zenu, yena ungena endabeni kamzukulu sekuze kwafika umntwana La angafuni ngokuthandana kwenu. Lo No, hayi angafuni ngoba naye. nakhe engafuni naye. Angakunike ma ukwavumula nomzukulu nomntwana wakhe. Awukwavumuli naye, right? Kufanele enzini ukuze athole Yes. ingane. Why ungenzi iy'mfanelo zonke ukuze uthole umntwana? Thina siwana amajuba, sizona inyoni thina. Amajuba kuphela akwazi ukuthi akhe izidleke siphele kuyima bebeka amaqanda ngesimanga sokuthi sebeyazi ukuthi bazohlala kuphi, bazodla ini. Thina sabantu asona amajuba. So njengoba ungakaze wena uzowakhe umuzi kuqala, uzuthola umsebenzi alright, kuyima uyothola umntwana, awuplananga konke lokho. Umntwana sefika ngendlela ngokuthandana kwakho ebumnandini bakho nomuntu wakho. Okay, fine. Umntwana sakwazi kumphindisela emuva manje. Angeke sakwazi ukumgwinya, angeke sakwazi ukumbuyisela, angeke sakwazi ukurewinda impilo engakaconceive umuntu wakho. Now that usefikile ke njengomZulu nawe mase kuthiwa unengane ekwenzeka kanjalo isimo sayo phambi kwempilo yakho, ungenza kanjani nawe mekuthiwa uma noma umkhwenyana kama ungenza kanjani? Angisho nawe ungafuna imfanelo zakho, right? And ngaba buhlungu mase ubona ukuthi hawu nangu baba wengane yomntwanami uphila impilo e-right kodwa akaze zanginikeza imfanelo zami kodwa nangu umntwana ukhona, wena ungenza kanjani? Lokho kunesikhathi sakho njengoba naye uma engafuni kwamukela ukuthi mhlawumbe lokho kuzokwenzeka ngesikhathi sakho makuhamba isikhathi. Siphi isikhathi kufanele sihambe? Kuhamba isikhathi. Uyasebenza? Ngumuntu obambayo nje lapho nalapho. Uthi umntwana ulala edleni. Uthi kufanele agqoke ini? Uthi kufanele ahambe kanjani ngomalume esikolweni? Uthi kufanele akhokhe kanjani esikolweni wena mekuwukuthi ugoqa izandla? Kufanele kubone umgogo nomkhulu wena ungafaki isandla. Yabo manje asakhulumi ke manje ngokuthi ukhokha umqhoyiso nokuthi uhlawula ikhaya. Sesisho ngeimfanelo zomntwana ke manje, ingane ke manje. Uthi fanele kwenzeke faka kube umthwalo kwababa, kwakhokho nomkhulu yini ngoba kufanele bafele ukuthi umzukulu wabo yini. Wena ungenzi lutho. Kodwa wena umuntu osebumnandini uzithokozisa nomuntu wakho kwaze kwavela umntwana. Fanele benze njani bona njengama grandparents? Yazi sisi wami uthisha kuphela uyayibuza lo mbuzo othi nizwile nangabe ekhuluma, yabo. Mina ngibuza ukuthi fanele benze kanjani bona? Ukuthi mina ngangikade ngimtshelile umama ukuthi ingane ayizodlusa izilapho. Kanjani imfanelo zasekhaya ungakazenzi? Abashoko bona ukuthi abafuna umntwana. Bayafuna nomntwana bangakunikeza, but what about imfanelo zabo? Mhlawumbe makuqhubeka isikhathi. Siphi isikhathi? Isikhathi esiphila kuso njengamanje kusasa laziwa. Makuqhubeka isikhathi kungenzeka lokho. Esiphi leso sikhathi esilindiwe? Mhlawumbe nami ngisazoba umuntu osazokwazi ukuthi abe namandla okubenzela lezo zinto. Okay, asiphiki ke. Uthola ukuthi kambe nesikhathi vele kusazoba right, okay fine. But umntwana yena akalindile isikhathi kufanele sihambe kuyima uwenza lona. Yena umntwana udinga into manje. Kumanje uthola ukuthi kufanele kube khona trip abazophuma baye kuyona. Udinga ukudla, umphaka azophatha. Udinga uniform ibe clean, awashelwe, udinga insipho and uma uwasha awuvele nje uxilise i-uniform emanzini, uyikhuphule ukhame, uyise kulayini, udinga insipho. Udinga stay soft, umntwana fanele aluke kahle, abe muhle. Umntwana wakho umfana nentombazana? Intombazana. Fanele anuke kahle, fanele enze ikhanda, inwele, fanele abe thola ogonondo, abe muhle njengezinye ingane. Konke lokho fanele akwenze kanjani? Uzokwenza kanjani? Ufanele alinde isikhathi ukuthi ekuhambe nesikhathi wena uzoba right kuyima kwenziwa konke lokho. Ugogo wakhe shuthi njengoba enqaba naye unendlela okumenzela konke lokho. Akanqabi naye Nkosi yami. Akanqabi naye ugogo. Unqabile ukuthi aye lutho. Yes. Engifuna ukwazi ke mina njengoba esho kanjena ukuthi ingane fanele izodla usizi lwayo kuba fanele idle usizi ekhaya lakhe yena. Ngeke iziludle ke lolo sizi ihleli la kwami. Yes, kwakheke manje. Ngeke iludle ke lolo sizi ihleli Angithi nami kwami. nginomama ongaba ugogo kulengane. Umama wakho ozala wena. Ozala mina.
Oh, mekukuthi ikhuliswa ugogo wakho ozala wena, shuthi yena uzokwazi ukumnikeza imali ukuthi abhekelele umntwana. Ngeke uzokwazi ukukhipha imali ukuthi uma abhekelele umzukulu wakhe naye. Uzokwazi ukukhipha imali only if iza ngasesayidini lakho kuma wakho. Angithi ila engiphila khona, engikhona nami. Okay. Esidle esitshene esisodwa ukuthi mangabe ngingadlile nami iyazi ukuthi la ekhaya kusho ukuthi silala singadlile namhlanje ngoba isimo sikanje. Let me tell you something. Umntwana akashicelanga ukuthi baba mawujola uthokozisa noma ngicela ukuthi ningilethe emhlabeni akaze azayicelele umntwana ukufika. Yeah. Now that usefikile sekwenzakalani. Umntwana kufanele umchazele ukuthi mntanami sizolala singadlile namhlanje, especially umuntu ona 6. Ngeke umchazele ukuthi hey mntanami isinko asikho, iqanda alikho, akuchiza awukho. Umntwana ngeke umchaze, ngiyakuzwa esidalo. So njengensizwa, njengendoda, wenza kanjani ukuthi umntwana wakho unogogo wakho ozala mina, ngikhona ngobabakhe, ngiyavuka. Siyakhona ukubambisana. Isimo siqhubeke nje ekhaya. Ukhulele phi? Ngikhulele kwaHlabisa. Bebechazela abazali bakho mengekho into yokudla namhlanje solala singadlile. Usona 6 years wena. Namhlanje akukho ukudla. Una 6 bebechazela. Angisho bebevuka. Benzela usulala udlile. So wena why ungenze kanjalo emntwaneni wakho? Umehlele ngala ngakuma noma wena uzonda ukuthi fanele usendele uma imali. Noma ke kuthiwa awumsendelike, okay fine, ungamsendeli kuma imali. Hamba uyothenga, ubuyisa ukudla ama plastic uwanikeze uma. Into enzima le. Hayi ezami. Hayi ezama, hayi ezakwakhe. Ezengane. Kunzima futhi nalokho. Enekhishilayo. Ingane ingazi ngisho idanoni kuyise wayo. Uthi nekhishilayo yini? U6 ungakwazi ukuyiphekela. U6 uyayiphekela yini? Usapheka u6 years. Phela ngezwe kuthiwa ngihambe ngiyothenga izinto oplastic ngibuye ngibanikezele ingane as if lengane inekhishilayo. Umuntu ona 6 years udla rice, udla uphuthu. Udla odliwa abantu abadala la ekhaya. Ayinalo ikhishilayo but kudliwa sonke la ekhaya. Akekho umuntu ophuma ikhishi lakhe la ekhaya. Umzukulu la ekhaya. Wena waye ungafaka isandla uthenge mekukuthi ke akakahlangani ke imfanelo zamanje ngenkomo yomkhoyisi nengokugeza umuzi. Uma akasho ukuthi ujahe lokho, yena ukhulumela ukuthi ingane ayidle ifunde kahle esikolweni phela. Ngiyaxakeka mangabe kuzoba uyena umkhwekazi okhona ukuthi atshele mina ukuthi ingane kanjani uma wakhe akakaza ukukhuluma lokho kumina. Umkhwekazi umuntu la ulobole khona, mase ulobolile nje washadelwa waba nesigcawu, then usungaqala ke usuthi umkhwekazi ke lo. Okwamanje kusawugogo wengane yakho. And ingane yakho no, singakhuluma noma yini inhliziyo emayibuhlungu. Umuntu awukwazi ukumqalela ukuthi mawudiniwe khuluma ufike uqale la ugcine la awukwazi. Ngiyamxolisela kuma ukuthi ubizile ngosikhotheni. Ngiyamxolisela kakhulu. Izenzo futhi ezidala ukuthi ubizwe ngosikhotheni izenzo zakho. Ezingezinhle. Umuntu into ayisho mayediniwe usuke engayisho ngephutha. Okay, ngiyakuzwa lokho. Uyiyona. Okay, ngiyakuzwa lokho ke. Ngiyamxolisela uma kakhulu. Ngenze ukuthi inhliziyo yeqa ngaleso sikhathi ngenxa yokwenza kwakho. Kodwa uyacabanga mase kuthiwa wenza kahle enganeni uthi wengeza kubize ngosikhotheni, wengeke kusukela. Uma akahlanye ekhanda kade ngikhuluma naye wena ungakafiki. Khulumile naye ngabona akahlanyi, ayikho into emiqayo emqondweni. Nje uright, umama nje futhi alright. Ukhulele endaweni eright, wazi washada, wazobusela ngomshado ushadile. Uhlele emzini wakhe, ahleli kubo. Uhlele emzini, awuhleli ekhaya lakho la uzalwa khona ngisho uhlele emzini wakho la uganele khona. Yes. So silungisa kanjani ke le ukuthi umntwana akabe right esikolweni, abe right na ekhaya la ehlala khona. Umbhekelele nje ngezinto zakhe ezinhle, agqoke abe muhle, abe cute njengomntwana, ahambe esikolweni, abuye abe right ekhaya. Simbhekelela kanjani ke? Mekukuthi awukakafuni ukuyikhuluma le yokuhlambulula ikhaya. Sorry, konje bayibizana.
ugeza umuzi. Yes, mekuthi awufuna ukugeza umuzi-ke fine. Kodwa okumntwana-ke sikhuluma kanjani kusuka manje kuya phambili. Shiya ukuthi kwenzekeni-ke izolo kuyale, kusukela manje-ke kuya phambili. Sekuzokwenziwa kanjani-ke manje ukuze kuphumelele kahle yonke into kube right. Naney'nkulumo nje ey'ningi egceleni lezi zinto zemgulisa umntwana. Gcine segule noma isidingo singekho. So kufanele kwenzeke ini kube right ekhaya egcekeni. Mhlawumbe engingakusho okwamanje njengamanje ukuthi nabo kubokama wakhe umntwana kumele bemvumele umntwana eze ekhaya. Mhlawumbe sesingabona ukuhamba kwesikhathi ukuthi simisa kanjani. Bemvumele ezovakasha Ukuthi mhlawumbe ahlale. Ma uthini-ke? Hayi. Ikhona ngeke-ke phela kuze kwenzeke lokho. Uzohlala only if usutholile ugeze umuntu. Uhlala kanjani umntwana emzini kungekho lutho olwenziwe? Ngikho ingane ezalelwe ekhaya Yes, komalume. Yebo. Angekhe ngithathe ingane, sengiphula umthetho phela manje nakakhulu-ke mase ngase ngithathe ingane ngiyokulethela kuwena iyohlala. Ingafika ngokuvakasha, hayi ukuthi ihlale. Ukuvakasha ifika ilale lolo suku weekend iyabuya. Hayi ukuthi ihlale. Ngoba kakabi ilona ikhaya lalo ngokusemthethweni. nanako ukuthi mhlawumbe ngaphinde ngithi umalo ube nokudelela okukhulu umuzi wasekhaya njengoba ethathe mina wazongiveza endaweni ezikanje ezifu umuntu ongivulela icala phela kufanele nokungivulela icala lokho akwenzile. No, lokho anginqabi sizokukhuluma kodwa kwamanje asike sifocuseni kulokho komntwana lokho sizokubamba ekugcineni. Okwamanje asike sikhulumeni ngomntwana. Njengoba ubuke wathi wena sisi wami umuntu akaqhuma etsheni. Yes. Nami ngizelwe. Unabazali. Yes, siyavuma asiphiki. But mina into engishoyo ngithi cela sifocuseni kumntwana njengamanje sisolve indaba yomntwana wakho ozalelwe ekhaya lamakho. Umuntu osifazane akanayo ingane but unesikhwama sokuthwala umntwana. Uwena umuntu onembewu ofike wahlangana nondodakazi kama. Kwase kwaba khona umntwana okuwukuthi fanele akhulele ekhaya la kama since wena ungakenzi izinto zonke ngokuphelelisiwe njengoba nazi ukuthi indlu yamaZulu noma indlu emnyama ike yenze kanjani. So ngicela uhloniphe ukuthi njengoba udlile lapha okwama oyimfihlakalo yakhe umkhokhela imfanelo zakhe then akanqaba ukuthi umntwana abuye. Then masukhokhile cela umntwana umthathe ukuthi ufuna ukuthi ayodla usizi la uzala khona akali uma kulungile uzokunikeza kodwa kwamanje usacela ukuthi wenze imfanelo zakhe mekuthi imfanelo azikakenze akakaqondani ephaketheni ukuthi usungazenza kulungile nalapho but bhekelela umntwana ke abe right. Sithini ngalokho lokho okwamakhamera nanokuthi uyazalwa nawe ngicela sikubone egcineni okwamanje ngicela sisolveni lokho komntwana. Ingingane. Yes, ingane iyona ebalekile la and ayinawo umlomo ukuzikhulumela kwazi ayazi lutho and ayikazi izicelela ukufika emhlabeni. So ngicela sisolveni lokho komntwana kuyima siqhubela phambili. Njengamanje mhlawumbe nami ngumuntu engathini nginesifiso sokuthi ngakhona engikwenzela ingane. Okay. Kodwa engekho happy ngakho ukuthi ingane ihlale kubo kama wayo. Kube ukuthi mina njalo kumele kube khona engikhiphayo njalo because kuke kwenzeka phambilini ukuthi kube khona engivezayo kwaukuthi ke bangabantu abadimandayo too much. Okay. Bayadimanda ukuthi inyanga isephansi uthi banama demands sebefuna okunye. Okay. No, ngiyakunderstand mina. Ukuze ungeke uzosende imali kama noma ukuze ungeke uzithenge impahla uyise kama kulungile enze imfanelo zama then umntwana bazokunikeza yena. Uziboneleke yena inyanga ingapheli saphakathi ukuthi hayibo lo mntwana udinga ukuthi ake ngiphuthume esitolo noma ngiyothenga. Lokho kuyimfanelo njengoba manje ke sesifika sesikhuluma esidlangalaleni kanje. Yiloko engisho ukuthi kube ukudelela okukhulu ukuthi umalo athi mina angifuni ukuthi ngikhiphe imfanelo zakhe. Wena uyafuna yini wena? Kube ukudelela okukhulu. No, awukazi ukusho umuntu omdala. No, awusho kumuntu omdala uthi uyadelela umuntu omdala. Awusho kumuntu omdala.
ngicela nje lawo mazwi wagwinye. Semina ngibuza ukuthi ungazenza yini lezo mfanelo manje umhambisele uma imfanelo zakhe uxhumane nomalume bakho bakusize ngoba phela ngeke uzuziyele wedwa ekhaya lakhe. Unabo abantu abadala njengoba uchaza nje abakuphethe la uzalwa khona. Ungakwazi ukuxhumana nabo abantu abangontanga yakhe abangakhuluma yes, ungakwazi yini wena uxhumana nabo nihambisele uma imfanelo zabo zakhe akubuyisele umzukulu wakho. Usekusho ukuthi ngingakhipha izwi njenganalelo. Okay, mekusekusha ke. Mina ngumuntu ngathini ngumuntu okhulele emakhaya yabo. Okay. Entweni eziningi engizenzayo. Okay. Angiyena umuntu oba nesinqumo njengamanje ukuthi yebo ngiyayivuma leyo nto noma ngiyivumi. Okay, usuke udinga abazali. Ngisuke ngidinga nanesikhathi sokuthi ngiyicabange. Ucabange. Okay. Ngoba ke uyazi ngiyathanda kakhulu uma ungitshela ukuthi ukhulele emakhaya. Emakhaya kanti abachazanga yini abantu abadala ukuthi uzuyoba nengane nje wazi kahle ukuthi hayi ingane izofikela ezandleni ezintofontofo. Yithi ngivele ngiphushe izinto zami ngingamkweleti ngalutho mekukuthi udecide ukuthi ungaloboli kulungile futhi nalapho but imfanelo zakhe ngobona ko umntwana usekhona umnikeze mesubuyisa umntwana nganene ngoba uchaza ukuthi wena ukhulile emakhaya na kanjani uyazi into engikhuluma ngayo singabheja imali uyazi kahle ukuthi kwenze kanjani kodwa ngendlela engikhuliseke ngayo mina njoba ngikhulele emakhaya awukwazi ukuthi uma ingane yalapha ishaya iwindi linganise ngewindi yes usuke wena uthi leyo ngane ayilikhokhe iwindi yes kuye xhumana kube khuluma abantu abadala njengoba nayo malo ezeke umuntu orong. Yes, ngi-understand. Okay. Iphutha lama lokuthi axhumane nawe kuphela kulungile ngenzeka ukuthi wena ubona kuyiphutha kodwa yena njengomuntu omdala ucabangile before eze la. Ngoba phela wena oqhofoza amaqanda akwakhe. So wena lungisa lapha kama ukuze uzothola umntwana wakho. Mekuthi usadinga ukukhuluma nabantu abadala kulungile siyakunikeza uhambe isikhathi sami sokuthi ukhulume nabantu abadala kodwa umntwana akabe edla ekhaya lama ahambe esikoleni abe right wena ke mosahlela ukuthi usazokhuluma nabantu abadala kodwa uthi ukhuluma nabo umntwana ebe right ngoba phela usekhaya lama uthini ke ngalokho mhlambe ke lokho singakulungisa. Okay. Ukuthi ingane idle mhlambe ngixhumane nomunye umuntu ke oseceleni. Okay. Okay. Ngiyakuzwa ukuthi enze isiqiniseko sokuthi ingane yonke into engiyenzela yona iyafinyelela kuyona. Yes. Kungabe ukuthi inyanga ithi sephansi bese ngifakela ingcindezi kuthiwa manje sekudingeka into ekanje sekudingeka into ekanje. Okay. Ngiya-understand futhi kwezinye izinto mhlambe ezenzekayo ngoba ingane esesikoleni ukuthi kuthiwa esikoleni manje sekufundeka into kanje. Yes, and ave beqothulana yabona samari esikoleni abangaqothulana ukuthi phelile iphakathi yaqala izidingo nje zengane bayifuna noma inini. Yebo. And uma into ayishilo uthe iqolo lantombazana ahlali kuyena. Mhlambe futhi nalo bekuyinto ebingalekelela kakhulu. Mhlambe wena mawusagunyamathe ngokuthi umntwana ufanele alale edlile kodwa kube ukuthi iqolo phela alibuyele ngala kuma wena usamatasa ngokuthi ulungiselela ukuthi fanele athole imfanelo zakhe mase eyabuya ke neqolo kweselebuya kanye naye. Lokhu kweqolo ngoba akusinto engaphawula ngayo. What do you mean? Kuloteku olukhulu. Iqolo kanti likuba manje. Likubani kanti ngoba phela likumuntu ohlala nawe endlini. Wena uyuthula uthini njengobaba wengane mawubona uphela inyanga kuyizinsuku uzokhola iqolo unini ehambe yohola iqolo ukhona ehleli nawe angalethi lutho enganeni uthula uthini ke wena mawungavumelani nesenzo sanina wakhe. Lokho njoba ngisho ukuthi mhlambe kuloteko njoba ngathi kuloteko kusho ukuthi kuyinto mhlambe engathini ngazi noma ngihleke noma ngithini. Imali ufuna ungitshela ukuthi awazi upartner wakho ukuthi imali eqolo ikuyena. Lokho bengingakwazi. How? Ukuthi imali eqolo ikuyena. Okay, shuthi umama waziyo. Uyena nendodakazi yakhe phela bazi ukuthi. Uma uyacacisa ukuthi akazi azathola imali eqolo. Shuthi indodakazi yakhe lehleli nawe eyazi ngemali eqolo. Mina bengithi ukuthi mhlambe ke uzalwe emzini okhonayo ukuthi umenzele zonke lezi zinto ayizona njengamanje. Uma ungambuza yena njengamanje uma ukuthi indodakazi yakhe ekhanda enjani
enze iphenenjana. Yes. Bese ubuza-ke lowo mbuzo othi imali yeqolo ngazini ngayo angazi lutho. Ngiyakuthanda kakhulu-ke lokho okushoyo ngoba uyambona upartner wakho lo hleli naye endlini ukuthi hayi uyacwebezela enziphweni, uyacwebezela ekhanda. Kodwa wena why ungazixangi ingane ukuthi uyacwebezela yini yona lapha ekhaya la ihleli khona? Shuthi uyayibona konke-ke kuhamba kahle. Wena nawe phela ungumzali la. Nawe ungumzali wengane. Umntwana wenu akwena oyindodakazi yama kuphela, owakho nawe. Nawe. Mina ekungacacisa mangabe ngihleli naye indodakazi kamama ngithe akufanele ngimbize ngomkhwekazi ngoba Undodakazi kama kwenele lokho. indodakazi kamalo. Yes. Akukho okuningi mhlambe esike sikhuluma ukuthi ngimbuze ukuthi u-right umntwana lapha ekhona athi u-right. Kube ukuthi sixoxele singezethu. Uzombuze nje wena kanti awuzixakeni kokubona ingane yakho. Ingane ngiyayibona because kuseduze ngiyakhona ukukhuluma nayo. Oh uyawalka. Ngiyawalka manje. Oh okay. Futhi mangathiwa uthola nabantu abaziyo nakuthi ngifike esikoleni ngiyoyibona because ngiyazi vele mangathiwa ngiyakubo kanini mhlambe ngabuya sengixabane nabantu because ngumuntu onenhliziyo encane umuntu mengangihlonipha ngikwazi ukumhlonipha. Okay. No ngiyakuzwa. Ukuze nje lento ibe right icace kahle ngiyakucela bandla ukuthi ubhekelele umntwana. Qala umntwana akube yinto nje ihamba phambili. Umntwana akeze kuqala ukwenzela ukuthi la ekhula khona athi mina ubaba wami ubenginakile. Uma ubenginakile ngi-right ngapha. Nokwenzela nangelinye ilanga ukuthi mayethola umsebenzi akhumbule emholweni wakhe ukuthi hayibo nginabazali mina ngiyazalwa. Ake ngenzele something ubaba noma ngenzele something uma. Angathi emholweni wakhe wokuqala akhumbule ukuthi hayibo mina ngikhuliswa ugogo. Abazali bami nje bebeyijolela bodwa beyihlalelele kude. Mina umuntu bengibhekelela ugogo. Asibalekeleni lokho ke. Kube ukuthi umntwana ukhumbula nina kuqala. So ngicela wenze ngendlela ukufanele wenze ngakhona emntwaneni wakho ngoba uwena wazikhethela ukuthi ube nomntwana. Angisho uqokanga ngenhloso kwaze kwafika umntwana. Mase fikile ke angabe ngazi ukuthi manje wameqa phansi mhlambe kube umeqo wathi hayibo sengikhulelisile kanjani angilalanga namuntu nje aza ngisho uligibela ibhasi waligibela futhi ungayigqokile icathulo kulungile umntwana usefikile mnakekele njengomntwana wakhe ochanywe nguwena. Ngiyaxolisa ababukele lapha emakhaya ukuthi ngilibeke nje ngembaba kodwa kuyangiphoqa njengamanje because kunzima kubi. But into engifisa mina ukuthi siphume ubhuti eshilo la ekokuthi umntwana uzonakekelwa kanjani. Umntwana akangabe umthwalo wama grandparents, akabe umthwalo wethu ngoba simenze thina ngenhloso. Ayekho umuntu ongazi ukuthi mawugibela empedeni ungaqoki ukuthi ngase kuphume ini lapho. Izifo noma ilungelo ishilo umdeni. Akugate kade sasifundiswa siyafundiswa yonke indawo ngisho nama clinics kuyafundiswa yonke. Akekho umuntu ongathi manje ufihleli wena benganalo ulwazi ukuthi mawungena empedeni ngenza kana kanjani ngiphume nezifo noma umntwana. Ayekho umuntu ongazi bafethu. Usana ugqilaza abazali bangeni emjolweni yethu bangeni mase sikhetha ukukhanda imizi abangeni. So ke bhuti wami into engicela usiqinisekise ngayo before sivale la ngibuka isikhathi ukuthi sihamba ngempela kodwa asikakaphumi nento eyodwa. Ngicela uqinisekise ukuthi umntwana uzombhekelela mekuthi ufuna ukuyohlawula kulungile njengoba uchazile ukuthi uzoxhumana nomndeni wakho kulungile uxhumana nomndeni wakho nibe nikhuluma kodwa ke ekukhulumeni kwenu ngenzeka nithatha isikhathi eside kanti umntwana ulambile ngala fanele ahle nabo ngala ekhaya lakhe ekhaya la kamama wakhe esayidini lamama wakhe vele ngeke baze babuka umntwana elambile badle bodwa ngithi mangasuthi wena wesendanga imali vele uzodla ngoba vele usekhaya lakhe na koni nalume. So nawe njengoba bomntwana cela kungabe ngazi usimanje kube yisurprise ukuthi uzothola umntwana. Nangu sekhona manje ngicela ubhedlele umntwana wakho. Ngicela uthembise uma engakaphuma ahambe la ukuthi umntwana uzombhekelela njalo ngenyanga uzokwenza zonke imfanelo zomntwana ungazi ukukhunjuzwe. Hayi lokho akusinto eyinkinga. Okay. Ukuthi ngingathiwa ngiyambhekelela umntwana. Yes. Okay. Because vele uyenzalelwane yasekhaya. Yes. So okokuthi imfanelo zakama ngicela ukunezithuba uhamba uyosixoxa nomndeni wakho
kulungile. Kodwa kumntwana njengoba uthembisa manje ngihappy. Mhlambe nje sesigoqa ungafisa ukuthini kubhuti methi uzombhekelela umntwana. Lokho kokuthi iy'mfanelo zakho nakho konke kufanele kugeza umuzi nani uthi usazokhuluma nabantu abadala. Kodwa okomntwana uthi angakwenza lokho. So ungafisa ukuthini kuyena? Awu ngiyabonga kakhulu futhi nginokujabula mayise eliboniwe ukukhanya ukuthi ngempela usube engahlukunyezwa uma kuthiwa ingane efanele edlile evuma nayo ukuthi fanele ingane ayinakekele. Kuyangithokozisa kakhulu lokho, ngiyabonga. Angazi nje ngiyabonga kakhulu. Okunye-ke nokunye vele akubalulekile kangako. Osekuza kuqala kuhamba phambili manje ingane. Yebo. Ngake uyamuzwa uma ngisho? Hayi, kuzwakele. Okay, so nangemali yeqolo uzokhuluma nopartner wakho njengoba uthe awazi lutho ukuthi fanele ile kulokhu imali yeqolo cha anginako ukuthi ngingathembisa kakhulu. Okay. Angeke ngifune ukukhipha isithembiso ukuthi ngingakhona ukukhuluma nomuntu mhlambe abantu abamzala. Okay. Yabo. Okay. Ngiyakuzwa. Kodwa kwemfanelo uzobuya ukubone, kodwa okwengane uyathembisa. Lokhu kwengane ke ngiyathembisa. Lokhu kwemfanelo njengoba ngisho ukuthi ngumuntu ongasithatha isinqumo ngaphandle kokuthi asicabange. Okay. Ngiyakuzwa. Mina ngazi ukuthi isithembiso mawusithembisile uyasifeza. So ake ngithi nje ngiyakuthemba. Hayi lokhu kwengane ngayithumela namanje imali. Namanje? Namanje. Ikhona ifoni yakho kuwena? Ifoni kumina ngayithumela namanje imali. Okay. Ngiyakucela ukukunikeza isikhathi ubuyithumela ngoba uthi namanje ungayithumela. Ngayithumela namanje imali. Okay, ngicela uyithumele please. Mbuka lapha ekhaya, niyabona-ke njengamanje, hope nani niyazibonela. Uthi imali angayithumela namanje. And ngimcela ngathi angayithumele manje vele. Na ifoni yakhe kuyena and hayi ukuthi ayina battery. Inayo battery ngiyayibona. 64%. Eqaleni ngiyithumela kusibali wami ke olama yena uma wengane. Angazi noma namanje ngisengayithumela kuyena yini sengakhulumela imali. Ayithumele kubhuda ozalwa nosisi noma? Phela ingane inakekelwa yimina umnakekeli wengane kahle. Hayi ubhuti. Izinto zengane sifanele zize kumina ngoba yimina owazi ukuthi idingani. So enze u-cardless noma uzodinga ama-banking details? Hayi noma ngathola ngenza libona u-cardless. Ngicela wenzele uma u-cardless. Nankinga. Mbuka lapha ekhaya ngazi ukuthi ekugcineni sesiyathola iy'ndaba ezinhle nizibonelele nani ukuhamba kanjani. Bafethu bobaba lapha emakhaya musana ukubalekela iy'ngane zenu. Nihambelele ekudeni nabanye abantu, ingane meseniyizalile, thola ukuthi ayisayithola i-father figure. Ukuba i-father figure yaqina ngqi kubhuti, angisho ukuthi akanayo baba. No, angisho kanjalo Nkosi yami, ningangizwa kabi. Angishongo kanjalo mina. But into engizama ukuyiveza ukuthi i-father figure ave ebalulekile. Lento le esesikhulume ama-hour awu-40, bangabe sikhulume ngo-5 minutes yaphela. Kodwa ngesimanga sokuthi ngiyabona ukuthi khona la kulekha khona kancane. Ngiyanicela bafethu nani bosisi bethu lapha emakhaya, musana ukunikela ngento engayonenu. Imizimba yethu iyadalwa ngokuthi lokho esinakho okoma bethu laba abazizala. Nawe mhla usunengane yendodakazi, usunengane yentombazana, uyokwazi na kwindodakazi yakho ukuthi kufihlakele ushukela wakho kuyona. Na kanjani fanele uthole imfanelo zakho ngokusemthethweni. Kuyima izinto zenzeka kahle. Akuningi abantu abadala bacelayo Nkosi yami. Abacela okuningi. Bafuna nje into ezincane zikhulunyiswane kahle, kube right, kungabi khona okhalayo, kungabi khona obalisayo, kungakhona ukukhuluma kakhulu. Kwamukelane nje kahle. Ukuba uma ube happy ngiyabheja ubengeka zeze ka Black Life TV. Azocela ukusolvela le ndaba le ukuba ube right. Kodwa ngoba khona izinto ezincane ezisalile kancane. Ukuthola usikade ayikhulumi kodwa kubona ngazi usakazwakala. Bafisa ngicela ihloniphane. Mawazi ukuthi ungena embedeni nengane yakasibanibani, uzowazi usumndeni wayo na kanjani uzokulandelela uyozwe angiphathile mase kukhona nomzukulu. Bazokulandelela uyozwe uyofa. Ngoba kufanele ugcine wenze into right. Mhlawumbe amangisi angangaba nandaba. Mhlawumbe ama-colors angangaba nandaba. Mhlawumbe amandiya angangaba nandaba. But thina nani nonke niyazi ukuthi sikhuliswe kanjani. Noma kuthiwa umzala awunayo, kodwa umakhelwane una kanjani. Bazokutshela into eyodwa eyenziwa kithi kwaZulu ukuthi kufanele iy'mfanelo zigcinwe kanjani, kufanele impilo iphilwe kanjani njengendlu emnyama. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye.